Le combo le izokwenza ukuthi umuntu wakho akuthande, akunakekele, abe nesikhathi sakho, akufonele, akutexe. Sikhuluma nje kunabantu ukuze kuphele inyanga engazange afonelwe. Ufonelwa ngoba nakho ezosetshenziswa kuphela. Kuthiwa ngicela uzongivakashela. Yabona? Kunomuntu olizele shona ilanga engazange abingelelwe. Akasithole message, akahlekiswanga noma ku WhatsApp noma ku Facebook noma ku TikTok. Akatholanga ngisho i-call le. Le combo le izokwenza ukuthi umuntu wakho mayivuka ekseni ekwazi ukubingelela. Uyithole i-message. Ethi good morning baby. How are you this morning? How was your night? Kube nje kuthulekile kwenze kulutho nje. Alala umuntu. Awuthole ngisho i-message noma i-call ethi good night. Awuthole noma i-message noma i-call ethi baby ngikukhumbule. La sakha uthando uzoba mnandi ngisho enkonzweni yasekamereni. Ungumuntu wesilisa noma ngabe umuntu wesifazane uma usebenzisa le combo. Le combo lo u500 rand, 610 rand including i-courier, usiphi pep code, usende proof of payment ku 060 3009566. Sibiyela imizi yobaba uyolinda wena. Coba inamathela oil uyolinda wena ngeke aza kujolela mathi usebenzela kude. Akamfuni omunye umuntu ngaphandle kwakho. Sitholakala eNquthu. Kanti abantu abakude sibaposele PEP. Okhona ukufika la ekhaya samnika i-direction. Hayi ke akube njalo.